Asifunde Ivangeli ngokukaLuka isahluko sesithupha. Kwathi ngeSabatha uJesu nabafundi bakhe bedabula emasimini. Abafundi bakhe bakha izikhwebu bazihlikihla ngezandla bazidla. Kepha abanye babaFarisi bathi, "Nikwenzelani okungavunyelwe ngeSabatha na?" uJesu wabaphendula wathi, "Anifundanga yini ngokwenziwa uDavide mhlazana yena nababenaye belambile, ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu wathatha izinkwa zobukhona, okungavunyelwe ukuba zidliwe yinoma ngubani ngaphandle kwabapristi kuphela, wazidla wanika nababenaye na? Wathi kubo, Indodana yomuntu iYinkosi yeSabatha." Kwathi ngelinye iSabatha uJesu wangena esinagogeni wafundisa. Kwakukhona lapho umuntu owayeshwabene isandla sokunene. Izazimthetho nabaFarisi babeqaphile ukuthi uzakuphulukisa yini ngeSabatha ukuze bathole utho abangambeka icala ngalo. Kepha uJesu ekwazi abakudlinzayo wathi endodeni enesandla esishwabeneyo, "Sukuma ume phakathi nendawo." Yasukuma yema. uJesu wathi kubo, "Ngiyanibuza ukuthi kuvunyelwe yini ukwenza okuhle noma okubi ngeSabatha, ukusindisa noma ukubulala na?" Wabaqalaza bonke qede wathi kuyo, "Yelula isandla sakho." Yenza kanjalo, isandla sayo saphiliswa. Bathukuthelwa bakuthelwa ngamanzi, bakhuluma bodwa bebonisana ukuthi bangamenze njani uJesu. Kwathi ngalezo zinsuku uJesu waphuma waya entabeni eyokhuleka, wahlala ubusuku bonke ekhuleka kuNkulunkulu. Kuthe sekusile, wababiza abafundi bakhe, wakhetha kubo abali-12, wababiza ngokuthi abapostoli. uSimoni owamqamba wathi nguPetro, abanye kwakungo-Andreya umfowabo, uJakobe, uJohane, uFiliphu, uBartholomewu, uMathewu, uThomase, uJakobe ka-Alifewu, uSimoni okuthiwa isishisekeli, uJuda kaJakobe, noJuda Iskariyothi owamkhaphelayo. Wayesehla nabo waya endaweni eyithafa nesixuku esikhulu sabafundi bakhe, noquqaba lwabantu ababevela kulo lonke iJudeya, eJerusalema, nangasolwandle iThere neSidoni, ababeze ukuzomlalela nokuba baphulukiswe ezifeni zabo, nalabo ababehlushwa ngomoya abangcolileyo baphulukiswa. Sonke isixuku sasifuna ukumthinta ngokuba okunamandla ayephuma kuye aphilisa bonke. uJesu ewaphakamisela amehlo akhe kubafundi wathi, "Nibusisiwe nina enimpofu, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ngowenu. Nibusisiwe nina enilambileyo manje, ngokuba niyakusuthiswa. Nibusisiwe nina enikhalayo manje, ngokuba niyakuhleka. Nibusisiwe nxa abantu benizonda, benihlulula, benithuka, belichitha igama lenu sengathi libi ngenxa yeNdodana yomuntu. Thokozani ngalolo lusuku, nitshekuliswe kwamathole yinjabulo, ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Oyise benza kanjalo kubaprofethi. Kepha maye kinina enicebileyo, ngokuba senokwemukela ukududuzwa kwenu. Maye kinina enisuthayo manje, ngokuba niyakulamba. Maye kinina enihlekayo manje, ngokuba niyakukhala nikhihla isililo. Maye kinina nonke abantu abakhuluma kahle ngani, ngokuba oyise benza kanjalo kubaprofethi mbumbulu. Kepha kinina engilalelayo ngithi kini, thandani izitha zenu, nenze okuhle kwabanizondayo, nibabusise abaniqalekisayo, nibakhulekele abanihlukumezayo. Lokushaya esihlathini mnike nesinye, nokwaphuca ingubo ungamnqabeli nebhantshi. Yilo nalo ocela utho kuwe muphe, nalo okwephuca ngokwakho ungafuni futhi kuye. Lokho enithanda ukuba abantu bakwenze kini, nani kwenzeni kanjalo kubo. Uma nithanda abanithandayo, niyakutuswa ngani na?
ngokuba nezoni ziyabathanda abazithandayo. Uma nenza okuhle kwabenza okuhle kini, pho niyakubongwa ngani na? Ingani nezoni ziyakwenza khona lokho. Uma nitsheleka labo enithemba ukwemukela kubo, niyakubongwa ngani na? Ingani nezoni ziyatsheleka izoni, zibuyelwe okungangalokho ezikubolekisile. Kepha thandani izitha zenu, nenze okuhle, nitshelekise, ningalindele kubuyiselwa. Uma nenze kanjalo uyakuba mkhulu umvuzo wenu, nibe ngabantwana bophezu konke, ngokuba yena umnene kwabangabongiyo nababi. Yibani nesihawu njengalokhu uyihlo enesihawu. Ningehluleli khona ningayekuhlulelwa, ningalahli muntu ngecala khona ningayakulahlwa ngecala. Thethelelani khona niyakuthethelelwa. Yiphani khona niyakuphiwa. Bayakunipha eziqabethweni zenu izilinganiso ezihle ezigxishiweyo, zashukuziswa, sagcwala phama, ngokuba ngesilinganiso enilinganisa ngaso, nani niyakulinganiselwa ngaso. Wabatshela nomzekeliso wathi, impumputhe ingayihola yini enye impumputhe na? Aziyakukhalakathela emgodini zombili na? Umfundi kangaphezulu komfundisi, kepha lowo oqeqeshiweyo ngokuphelelisiweyo uyakuba njengomfundisi wakhe. Ubhekelani uthi olusesweni lomfowenu ube ungaliboni ugongolo olukwelakho iso na? Ungasho kanjani kumfowenu uthi, mfowethu, hake ngikhiphe uthi olusesweni lakho, ube wena ungaliboni ugongolo olukwelakho iso na? Mzenzisi, khipha kuqala ugongolo olusesweni lakho, khona uza kubonisisa uthi olusesweni lomfowenu ukuze ulikhiphe. Ukuba wukho umuthi omuhle othela isithelo esibi, futhi nomuthi omubi awutheli isithelo esihle. Ukuba yilowo nalowo muthi waziwa ngesithelo sawo. Akukhiwa amakhiwane emeveni, nezithelo zomvini zikhishwa ejikijolweni. Umuntu omuhle uveza okuhle engcwebeni yenhliziyo enhle, nomubi uveza okubi engcwebeni embi. Ngokuba umlomo wakhe ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Ngibizelani nithi, Nkosi, Nkosi, nibe ningakwenzi engikushoyo na? Yilowo nalowo oza kimi, ezwe amazwi ami, awenze, ngiza kunikhombisa ukuthi ufana nobani. Ufana nomuntu owathi uma akha indlu, wemba wajula, wabeka isisekelo edwaleni, kwafika izikhukhula, umfula wayishaya leyo ndlu, kepha awukwazanga ukuyinyakazisa, ngokuba yayakhiwe kahle. Kodwa ozwayo angenzi, unjengomuntu owakha indlu emhlabathini ingaphandle kwesisekelo. Umfula wayishaya yawa masinyane, kwaba kukhulu ukudilika kwaleyo ndlu.